Yazazi isibindi. Isibindi-ke lesi. Kusayibizo nje lesi, yibizo lesi. Zomcimbi wesintu okuhlanganisa imindeni emibili. Kusayibizo lesi. Ama-TV. Wena lezi iy'cathulo ey'bhalelana akuzona lezi ezazibizwa u-20,000 uthi wena ngikuthengele zona. Ish, zaziwu-30,000 ma. Hayi bo baze bangihlolela labantu. Kanti abantu bakadladla kanjani? Ibizwa ngani lento abayenzayo? Ibizwa ngani lento? Abanamahloni. Bacabanga ukuthi siyini thina? Okusho ukuthi imali thina la ekhaya simba ngamafosholo, asiyisebenzeli. Bangigulela labantu. Bacabanga ukuthi mina ngizame ngiyothenga yonke lento le. Mina ngicabanga ukuthi bekhona iphutha hlampe elenza. Akho phutha yandana, shut up. Alikho iphutha la. Uyayibona lento, uyayibona la Nokwanda. Imiqala la. Ziyehla ziyehla ziyehla. Qale kahle lento. Misifika ke nje lapha nendawo ibisiyabhimba ke la. Iyabhimba ngazi ukuthi kwenzakalani. Ngijwayela kabi labantu. Ngishilo kodwa mina ngiyibone nje. Awu, mamncane. Hayi ngiqinisile. Abantu bayakhohlakala nje. Makuvela ithuba balisebenzisa. Yini nje le? Kodwa nawe-ke mina. Hayi ngikhuluma iqiniso. Ngiyishilo nje le.